Njengoba sifuna izinyathelo zikaNkulunkulu, kumele sifune intando yakhe. Sifune amazwi nokukhuluma kwakhe. Ngokuba lapho kunamazwi amasha akhe, kunephimbo Lakhe. Lapho kunezinyathelo zakhe, kunemisebenzi yakhe. Lapho kunokuzwakalisa kwakhe, kunokuvela kwakhe. Futhi lapho kunokuvela kwakhe, kuneqiniso, nendlela, nokuphila. Nisathungatha izinyathelo zikaNkulunkulu. Nina nonke niyeke amazwi athi uNkulunkulu uyiqiniso, indlela nokuphila. Ma abantu abaningi bamukela iqiniso, abakhulu ukuthi bazithole izinyathelo zakhe. Abakhombisi nakancane ukuvuma nokuvela kwakhe. Iphutha elingaka, iphutha elingaka. Ukuvela kukaNkulunkulu akukwazi ukuhambisana nombono womuntu. Kukancane la uNkulunkulu engavela khona ngoba ecelwe umuntu. Uma enza umsebenzi wakhe, ukhetha ngendlela yakhe, enze izinhlelo zakhe. Ngaphezu kwalokho unezinhloso zakhe, izindlela zakhe. Uma enza umsebenzi wakhe, akadingi ukubonisana nomuntu ngomsebenzi wakhe. Efuna isiluleko somuntu engadingi ukwazisa umuntu. Isona simo sikaNkulunkulu lesi, kufanele wonke umuntu akwazi lokho. Izinyathelo zakhe, kuqala ufanele idlule emibonweni yenu. Akufanele niphoqe yena nokuthi nenze lokhu nalokhu. Nakancane nivalele ngo
cabangwe